webahlali usithelo SHOZI phela uvele wagila imanga utheme phuma phela kuboka Indlela yazi uzifile engathi uphume udivosile ngoba phela nje bade ehlala khona ubefana nomunye oshadile uvele wahamba ke wayozijabulisa wayozijuquza waya strip club awuze nendlebe ngichazele ukuthi kahle kahle kwenzakaleni waze wahamba nobani. Ayike webahlali usithelo ke SHOZI uthe bazikhipha benozekhethelo ongusisi wakhe phela naye ongomunye yena kubeshadile bekumshadikazi kodwa yena ke udivosile shuthi ke phela kuthi akufaneke nawo usithelo nje babekade ehlala khona lapha kaMpisane shuthi naye uzomakwa kwabadivosile ngoba ubuya khona emzini nje bade ehlala khona kodwa kusisi wakhe uzekhethelo yena ubeshadile ubuya emzini batheke bayikhipha naye bayozizwisa utheke uze wakaSHOZI phela usisi kaSithelo wagixabeza abalandeli bakhe ku-Instagram ngesithombe lapho ezizwisa ngekhekhe esho ethi divorce shuthi lo mshado vele ubuyinkinga shuthi ubuyistress empilweni yakhe kahle kahle so nje esho ukuthi divorce ushuthi uphumile esihogweni webabo iwake early nje this month iblogger uMusa Khawula uthe waveza phela ku-Twitter ukuthi uze uphumile lapho phela endlini ngokulandela ukuthi phela ukuphuma kwakhe phela ukusho ukuthi usebehlukene udivosile manje uphumile uyozihlalela yiwani uze ngokuthi phela bahlukene nomyeni wakhe ikona ukuthi phela akazeki kahle umyeni wakhe ke uze lo umyeni kaSithelo ngoba uyena phela wazekayo since abe usisi kaSithelo kodwa ke uthe wasivula isifuba sakhe wabachazela ukuthi kahle kahle ini le emkhiphile yena emshadweni wakhe noma enganabanga kabanzi kodwa nje uthe ukubabeka esithombeni lese ngizobeka kusona ukuthi kahle kahle into emkhiphe emshadweni wathi ke bahlali wena mawuthola ukuthi osondelene nawe lo phela ongumyeni wakho unempilo yakhe yonke lapha ngaphandle kodwa ke lapho ngibe nokulahleka ngoba angazi noma mhlambe uchaza ukuthi mhlambe unomntwana ngaphandle or ushola ukuthi uyajola ngaphandle or something kodwa ebalekile kodwa akushuthi unento ayenzayo ngaphandle lokho kwamthusa or uyasho ukuthi lokho wena kungakuphatha kanjani uzothola ukuthi lowo wena ophilisana naye unempilo yakhe yonke lapha ngaphandle ngiyalahleka ke lana ukuthi uzela uchaza ukuthini in which way nje bethi unempilo yakhe yonke lapha ngaphandle nhlobo luni ukuthi kuyabhekwa ke phela ezincwadini zabangcwele tholakala ukuthi uze she's not the first woman akayena oqala wesimame eSouth Africa
owenza lesiphihli sephathi esokuthi uyadivorsa ngoba nosikolo party throw iphathi naye celebrate ukuphuma ke endabeni zomshado otoxic emshadweni. Hayi ke lapho ke kuthiwa ke usisi kaSithelo ke ubonakale ezijuquza strip club esesentini ekuthiwa club X esentini, and lapho ubezijuquza engazwile kugcwele vele bedansa, even umnikazi wayo indawo edansa naye, shuthi nje bekumnandi beziwa. So asazi ke bahlali okusho ukuthi mongabe ubuye emshadweni kumele uyozijuquza ujive kusemnyango ngoba uphuma estressini kahle. Kodwa kubuye wabasengathi akakhathalanga umshado, or mhlambe usafisa ukuba mhlambe engathi angaphindela awuthole omunye umshado ngoba manje ubonakala engazuthi uposta izithombe vele zomuntu oshadayo, or uyabuza umuntu ukuthi awufisi mhlambe ukuthi ungaba nomuntu onjengami, or ungashada ungakhona ukuthi or uyafisa ukuthi ushade umuntu onjengami. Okusho ukuthi mina ngibone ngathi isakhona leya nhlasi yokuthi mengaphinde awuthole angawuthatha uze umshado wakhona uzekhethelo. Hayi ke webahlale indaba ayipheli. Ngizocela ke ningisubscribele, ningifollowe ke ningisharele ama video ami, nami ngizoleke nginikhiphela nje izindaba ngato phela ulimi lolala emzansi loluke phela lala emzansi. Ngizoleke nginikhiphela izindaba zakhona ukuthi kahle kuhamba kanjani. Ngicela ke ningilikeele, ningifollowe, sifollowane nje kuhle kwezithupha zigwayini. Ngiyanithanda ule.